impilo engcono ngisazobuya ekhaya phela isimo sanokushobo mina omela xosha indala ngisebenza kanzima khala ipiki kuze kushona ilanga kodwa kuzoba mnandi mase kuphela inyanga zolala senenyama nedale yonyamalala Konke ngizele la mfethu. Hayi ngithi ngizoxolisa ngaloko kwenzeka mfethu. Wayisiza uxolisa bese ekhaya samamiliyoni. Malume opho zaphuma imali zarafu. Ha, zaphuma. Zaphuma fanele sithole uplan wokuyintshontsha ke futhi. Ithi sizoba nemali kahle manje. Hayi ngizoba nemali. Kanjani sibe siyabangani? Sizoshaya sobabili le plan. Mase nginika ishumi lakho. Masivake nje nawe yahlanya kuyahlanya. Imali yamalume wami phela. Uyaqula. Asiyeke. Ngishangedwa. Ngicela akunankinga kodwa singayishaya kodwa ishumi mfethu. Ishumi. Hayi nana 500 phuma imalini. Ngathi kodwa 200 ba. 2000 ngibalapha ngazi. Hayi imali ezoshesha iphela 2000. Hayi phela ngiyazi kodwa uzoshitshela wena. Bese sayintshontsha. Ngabangozi. Sozoyidla mina malume wakho. Kufanele sixolise nomalume. Ngeke phela ngeke sasifunda iphinde xole mesixolisa manje kunemali. Esixolisa manje ngesithole nomali yakho. Imali. Sizoxolisa. Siyo endodeni. Ya, kusho kona lo kunemali. Sinani thina? Hayi ngeke baba hayibo. Kodwa ke ngoba sayifuna le mali kuzomela sikuyoxolisa. Yona ntoda. Ya kunjani? Ngiyaphila. Yebo bengisathi ngoba bese siyacela ngicela leyo mpahla leyo. Leyo mpahla. Ba lo uthumile manje. Umama Joyce. Oh, wena ngeke mama Joyce. Yeah. Usukhule kangaka? Hawu yebo sengikhulile. Aha, mama Joyce lingane ekhulile bo. Konje imali yakho 80 kuyona imali leyo 80 rand. Yazini. Temene umtshele wena mama wakho ukuthi akangisendele into zakhe zasebhenki yabo. Ma-bank details zakhe yonke into yakhe esebhenki yabo ngizomsendela imali futhi izokuso 8000 80 rand ubalela kumina nemali namanje ngitshela ukuthi futhi ngizothenga sonke isitolo sakhe ngizothenga nawe futhi ngizokuthenga nobabili ngimthenge nobabili hayi ohambe uyomtshela wakho ukuthi hayi akakhuleke imali yakhe uzoyithola futhi ngizomthenga nonke lapha nonke nabantu abaphuza khona wonke umuntu babo wakhona konke ngitshele kanjalo Yebo ngidala ikhikini. Hayi okay sure kaziphi lengane lengane zangijoyela kabi lengane lezi zathatha imali yami yaqeda kanje lengane zifaka kancane ngempela aziboni iphutha lazo asifuni ngizoxolisa ngempela kodwa hayi akusinani oya Ngitholile yini umuntu omkhulu? Ya ngimtholile hayi. Yabo ngokukhathazeka. Ayisho. Imali phela ngakwazi ukuphindela imali umuntu. Yazi into soyenza le mali. Ngokunika nanti isho. Mina ngithathela ku-10 okuvokwami. Ngeke kwenzeke nje lokho. Kuzokwenzeka. Ngcono somnikeze simbuyisele imali yakhe. Hayi. Azini kuze kube easy 50-50 sicazi. Wislima nabona ukuthi 10 rand nona Ngokhona ubheka uzokhuluma nabo yazi. Esamsaxolisa. Sini phela le ndoda wenza thawule nje mfana uyakhumbuleka kushaya ngayo mfana nami khona ngamshaya ngawo lapha esigalazi mfana lo ngiyacela ngibona ngamanini wakho ngiyondwe nje la ubala ngithandisise Mama ngikakho ngithandisise asingalosiphikisana ngithandisise mfana ngithandisise wena kuye ukhala la yenza uqala nje kutshontshwa inkukhu lapha ngazi tu lapha kutshontshwa inkukhu lapha namhlanje uzolala khona isilugwini lapha nezinkukhu ngikutshela Kanjani lo mama? Kusakhuluma mina ngisho usiphendula kusakhuluma mina yezwa uzolala isilugwini sezinkukhu yezwa imbuzo ayivalelile athi ayivalelile ingane imbuzo Ayibona manje ngiphutha enjani. Bengizabhiza homework homework yangu uvule ufeyila nesikoleni uqala nabantu uyangicika
uyangicika wena mfana yezwa ngikutshela yazi wenzakalani lo uthola zero i-homework ngisho ebhalelwe yimina uthola ngisho ebhalelwe yimina wonke uthola zero ngisho ebhalelwe yimina kahle ebhalelwa yimina uthola zero kodwa uthi waphasa i-matric wena mfana ngikuthandisisi kahle wena mfana kahle ngikuthandisisi kahle angaxolisa wathola zero enye into ufika ngithe izolo ufike nelo nencwadi phuma kuthisha yazi kuthini uthi uthisha umsebenzi wakhe lo mfana angamnyeka ibhalele ngimsize ngimbhalele mina lapho usuke ebhalelwa yimina kuthiwa ngimsize cabanga futhi lento abayibonayo abacabanga ukuthi ngabhalelwa yimina ngimdala kwakhona lapha esikoleni abangijweni kwanawe nje uyisitulo Yenza pheze ndikusize yezwa. Oh, ngikhala ngani vele? hayi malume beyathi sisokolisa Usenenzeni? Bafana bami. 350 leya noma ngawudla wonke. Yonke leya manudo njalo ngichazele phela. Ngibongele imali mina manje. malini Ngisiqomama. Akuhlangene ke nalokho ngibonge imali ngihlangene nje mina. Akuhlangene. sibuza kahle kodwa Jelly. Angishilo ngathi mina abafana ngithathijika kanjalo mina ngithatha kanjalo neso. Sezomela ngiyokhuluma uMjoyce futhi le mali lengizongiyena ngihambisene uMjoyce manje nina ngimthembi ingane uMjoyce uzofika futhi la izola imali athi namalume sinankinisi sohamba ngini hayi anifuseke futhi la anifuseke imali before nihambe nje ngizafuna ukuthi nini ngolesithathu ngoba ngicabanga ukugcina ngethawini ngifuna nini nobabili aniye esikoleni futhi ngizosiyeka esikoleni ngizosebenzela mina Kuleka. Ubala lo. yazi kholo malini nizobona imali khuliyana namaholo into ezokwenzeka ngithatha umbhedo wami ngitifitha zami matric ingubo zami ngifuna ngisale nje ngalezi kuphela nani ijibekeza nishile ngisale nginje yabo shisa yonke into yami nishise ngisale nginje ngifuna ukuyothenga izinto ezinje nendlu lenibhidize bafana bami ngiyezwa Ubala. nalenkulu isibhilile abahlala kuyona yonke indlu khuleka ngoma kuba ngifuna umshaya surprise khuleka uzobona wena ngizovusa enye indlu la umuzi omhlaba azini anihambe futhi manje la kodwa ningakhohlwa ke bafethu leli ngintshela wona yabo ya futhi wena ngakhohlisi ngoba sixoxa kahle kanje namanje ngikuthandisisi kahle leso awu malume sengixolise kangaka anihambe bafethu ngisathi ishule einsizweni yebo ungazi ukuthi ubheka u10 rand Hayibo, wazela futhi ngibhalisa ngani ngoba ngibheka wona ngempela. hayi ukuthi khona lo nto njani Manje ngiyayazi nje imali yami, ngicela imali yami manje. Niyazi ukuthi ngizaloba. Cela sheshe niyilethe nje singazi sicabanga. Ngisize ngayo. Ehlungana, usembusiso. yena bese ngikuphile lo 10 rand ngikuphile wena hambe yekena umtshela uthi Abo awubuyisi soqhaza 50 phela naleli lishumi. Ngiyathi ushilo noku 10 rand. man 50 in ngona sangithe uyishephisi Usa. asazi ngiyahamba mina manje ngekhaya Hamba kanjani? Khamba singabiyami sithindayo. Ngisile ngabo uthi ubhekela amamiliyoni ngifuna se-invest. Into yabananza zama investment. Isho ngikho interested lapho ngoba senginamamiliyoni manje senizonisa nami kanjani? Lento nkabi yami ezoguqula impilo yakho. Izoguqula impilo yami kanjani manje lento ishoyo? Kwafaka imali lana izobuye isiphinde kathathu ingcune into. Imali silungisiphuze. Ngoba ngino 2.5 million shoot le mali le in 3 days izophenduka ibe u7.5 million. Hayi, shuthu ngizwe kahle ngoba ikanjani. Zazi inhlezo indaba madoda hayibo futhi ngizofaka imali yazi into engizoyenza ngifike ngiyenze ibe u7.5 million ngiyithathe mase ngithatha enye ecele ngiyidonse ngithatha 5 million ngiphinde ngu5 lapho uzophuma u15 million yabo. Awusizi my man wena ngisoze ngakhohlwa akhuleka Steve samele ukuqhamuka ngelaso sothi shwi lapha uMjoyce silo Choice. ya sithi uMjoyce khona nezingcwayi futhi lapha uMjoyce khuleka ya khona sethi ukubamba nezingcwayi ezincane lapha ya yakhuleka hayi konke kumina bese ngizokweleta uMjoyce vele ngizomkhokhela imali yami mase siphindeke imali yami yabo hayi
isibhalo ufuna impilo engcono sazobuya ekhaya phela isimo sanokushobo mina omela xosha indlala ngisebenza kanzima khala ipiki kuze kushona ilanga kodwa kuzoba mnandi mase kuphela inyanga zolala sidle inyama nendlala yonyamalala ngiyolala amalunde nabangane ekhange ubuya kusasa ngishaya amazotata luthi kulala lokhu mphaka mase kuphela phinde ngiphake ngakusasa ngikhipha umndeni sesishwiso babone thawa sibuye